Mam Lady D, wayilabalaleli silinde lama VNs abo sizongena kuwona. Last week sayiqala into ye-autism Mam Lady D iyanesasasa kakhulu. That is why uSihle wathi nasiqhubeke ngayo futhi namhlanje ngoba kuze abantu babone ukuthi siyabezwa futhi siyabalalela izithandwa zethu, okay? Yeah. Mam Lady D, i-autism lena mhlambe nje into esingakhuluma ngayo kunama risk factors. Akekho umuntu number 1 mhlambe asisho Mam Lady D ayisisi isiqalekiso, ayisisi isijeziso, ayona into ephuma edlozini. Kuyinto eyenzeka nje ngesikhathi ingane kudevelopa ingqondo yengane isasesiswini kumama kube nenkinga eyenzakalayo lapho ke Mam Lady D. Okay, le ngane iba nenkinga sasho yokuxhumana, nenkinga yokuthi i-behavior kanjani, iziphatha kanjani. Okay, ingase yenzeke ke futhi ibe nenkinga futhi yokufunda esikoleni. All right, asibasobheke ukuthi uma sizithwele ngoba if sithi thina lento inesiqalo lapha ukuthi uma uzithwele zigade ukuthi uma uzithwele ungaphuza utshwala, ungasebenzisa ama drugs, zonke lezi zinto ezwrong ngoba uzama wena ukuseva lengane ukuthi mase siphuma izoba ubani. Nangesikhathi ezinye zalenkinga ke Mam Lady D zenzeka ngesikhathi umuntu eseteta, uthola ukuthi kube ne complication umteto wakhe ingane ime emlomeni ayisaphumi, igcina ingane sokufuna sikhiphe ngamafosholo nama vacuum lapho, sokugcina sokuba nezinkinga. Ezinye izinkinga ngaba ama risk factors wonke lawo Mam Lady D. Siphile emhlabeni manje ama chemicals if kukuthi uzithwele kunama chemicals o exposed kuwona umama, konke lokho futhi kungaba nemthelela Mam Lady D. Amaphilisi esiwadla kakhulukazi lawa okuwa lawa ama-seizures, amaphilisi lawo nawo futhi ayi-risk. Angisho ukuthi lento ziyimbangela ngoba imbangela into yokudevelopa kwengqondo, but kunezinto esizaziyo ukuthi lento ziyi-risk. Izifo ezifana no measles, i-measles uzagigwe usimungumungwane. So that is why if kuukuthi wena kunesifo esikuphethe ungasondeli kumuntu ozithwele. Nawe if ukuthi uzithwele zama ukuthi ube away kubantu abazi bagula ngoba usazi ukuthi sifo sini esizothi mesingenile kuwena sihambe si-affecte ingane yakho kanjani.